Upastor Winninge asikubingelele. Inamba ke since ngoba remember from 9:05 uphela awungathaphi. Kuthokozela ukuthi uma ngithi uyafuna ukukhuluma nami. Awumuntu olingelayo kuyijana. Ngoba bekuthanda umjaha. Sawubona baba, pastor. Sibuza ukuphupula amabhega mani nje mahle. Uthando bedla amabhega. Ngaze amabhega kuphi? Yabona. Ase McDonald's amabhega inyama zabantu. Yokuzenzela. Yadlala. Okay. Uphuphe ibhega nake singakusho one ngokujwayelekile uma ngenze uphuphe ibhega upha uluhlu uma uyidla lokho futhi kungenzeka uyakhonyiswa le inhlanhla kahle nempilo emnandi nenjabulo ezayo. Isaiah 1:19 uma nilalela niyakudla kokuhle kwezeka nje uMshumayeli 9:7 hamba udle isinko sakho ngentokozo uphuze iwayini lizenhle ngoba uNkulunkulu uvumile imisebenzi yakho. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ibheka kupha oluhlu uma uyitho lungasho kungenzeka usuku umuntu ozothokozela ke la imali noma inzuzo kanye nempumelelo noma ke indaba ezinhle kokwenzayo. Number 3 kungenzeka uma uphupha ibheka ube upha ungaba uluhlu uma uyitho lusho kungenzeka umuntu nje onqanyela ukuphila impilo yes of life. Yabona ngoka Luka 16:19 kwakukhona umuntu lo onothileyo wayegqoka izibene nezilineni elihle ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa ufuna ukutamasa ke isiwu namabhega. Kwabanye ke uma uphupha ibhega kuyaba uphawu oluhlu uma uyidla olungasho kungenzeka nje uzophunyelwa izizumbulu zemali. Umunye umuntu kungenzeka uyabheja umuntu ogembulayo ephuphe ke bedla amabhega kukho umuntu uzophunyelwa izimali. Omunye ulindele irafu yakhe, omunye ulindele i-provident fund, omunye ulindele i-UIF uphuphe ibhega kuphunyelwe lezo mali lezo. Yabona ngokaMathewu 6:21 ngokuba lapho kukhona incebo yakho nenhliziyo yakho yakuba khona. Loba yishwa ukuthi uma uphupula ibhega ube yidliso. Lokhu kuyokwenzeka uma uleli ibhega ibhega elingcolile nokungcola ibhega elibolile noma ibhega ethe uma usudlile walibona lisolisa noma uthe uma usudlile wavuka wazizwa ungekho right esifubeni noma ngesikhathi sephupho uthe uma usulidle wayiboja nakho ngikuhlanza liphalayo so